Ngakushike bafowethu okuyinkampani ngize ngifike kwaziwa nje izinkampani zizo zonke ke ngisebenzisana nazo. Ngike ngasebenza nenkampani esebenza ubhuti uKhuzani. Sisebenze kahle kakhulu. Kwakhona nje ukuthi bayafuna nabo ukuthi bengitakule nalaba abangilokhu ngakhona. Bengicathulise khona. Bangicathulisa ngaleyo ndlela ngoba engicabanga ukuthi inhloso kaKhuzani wabona ukuthi ngalesi sikhathi ukufika kwami kwawukuthi phela vele ngiyadinga ukuthi kube khona ukuthi mangabe nawe ufika nje la endlini khona umuntu ozokutshengisa ifridge uthi hayi woza mfowethu indawo yokuchama ingapha. Izinto ezikanjalo angifuni ukuqamba amanga. Ngiyabonga kakhulu amandla kaKhuzani. Ngiyabonga futhi ngendlela angamukela ngayo emculweni. Ngakwazi ukuthi ngifunde izinto eziningi ngalesi sikhathi engakaze ngize ngiyibone. Waze wafika lapha ekuthenini khona ke nami ngihushuke kuyena ngizakhele nami olwami uhambo eliseceleni. Kodwa nje ngicabanga ukuthi ukusebenza kwami noKhuzani nenkampani akuyona njengamanje kwangilekelela kakhulu kumina. Ngeke ngize ngiqamba amanga ngoba ngicabanga ukuthi kuze kufike ekuthenini ngikhiphele album le yayithi Mabili Amaqoku uyena owayenza yonke leyo album leyo yazi yaphuma nje ngicabanga ukuthi ngoba ngisho nje ukuthi uyena lo inkampani kaKhuzani yenza ialbum yami ethi Mabili Amaqoku yayenza yonke nje yazi yaphelela ngoba ikhona njengamanje yayenziwa inkampani kaKhuzani. Ngendlule